So kwase kuzolandela lokho kunoshobushobu kuthiwa ubani uba lento le into aselegcokami kwashutha ngeanda bafethu ayisile leyo nto leyo. Sicela ukuthi sihloniphaneni, sihloniphene nabazali nezingane ngoba lento ibukwa abazali, ibukwa izingane, ibukwa amakhosikazi. Angikholwa nje ukuthi onjoko baganiwe. Kwase kuzoqhamuka umdodovu ke wekhehla. Umdodovu wekhehla ke manje umkhathazo kuyona into engicike tu. Lokho abantu umkhathazo kubuya ehlathini, kubuya le kumvela le ehlathini. Angazi ukuthi ubuyeleni ngoba umculo bese uyekile. Ubuya uzokwenza umkhuba uyafenda, usho ukuthi uyafenda engubeni. Leyo nto leyo bafethu ayisile nje. Ngizolisho ngemba bafethu ukuthi amasimba nje. Kufanele ngoba ngamanje akusezukureverseka. Akuthi ngokuzayo umkhathazi angayiphindi lento. Ngikhuza nje kahle bafowethu, ngikhulumela abantu abangakwazi ukukhuluma kuzo zonke indawo, abangakwazi ukuveza imizwa yabo ngalento ebhedayo, yabona. Bese ngizogxeka ke lamasimba lawa alabantu abashuthayo. Yabona ngizobasho ngamagama ke mina ngisabulula. Yabona ungalabeni ubadumile. Bese kuzoba yiloko kuthi ugezani. Bafowethu yini laba enimosha lento lena ngoba kusafanele niyofundiseka esikolweni. Nina ukuthi mawushutha awushuthi amasimba la kumaZulu, ngakushutha kozodwa abantu kodwa la zamaZulu thina kodwa imkhuba imusu kushuthwa ngoba yini enipromota lento. Ngigadla kuzo lezi insizwa zontathu ngoba ngibona abashutha amasimba. Bengakhuza ukuthi cha lento le ayizukuvela kahle emphakathini. Yabona sekwenziwa amaphoni manje lento ngizoyiqala kuNjoko kodwa ke lezi iphukuphuku lezi eyintathu engiyibalayo ungalabezi ubadumile bese kuzoba leshipi lezi abantu ugezani. Hayi bafowethu angiphathi lokho okubadumile phela kusekuncane kuseyingane lento le ukuthi ke kuzokona kufanele kufundiseke kakhulu kube nje namandla ukuthi ngibatraphe ngabe ngiyabatrapha mina bafowethu. Ngiyacela futhi lento ivalwe iphele ningazukuyipromote nani balandeli. Ama-video promo ziningi indlela zokwenza ama-video promo ezihehayo kubantu. Hayi lamasimba lawa aseshuthwa omkhathazi noNjoko. Yabona buka manje ingane le lokho kunamafinyila lokho kuyithwasa legcoma kubonele kule mdodovu yamakhehla le oNjoko. Kwase kwasho ayivalwe ke manje bafowethu. Chithekile kodwa akusakuvalwa ke manje. Ubhekeni wensizwa lo. Bafowethu mase kukhulume mina ngiyathemba ukuthi nizozwa futhi nizokuhlonipha lokho bafowethu. Ngiyaxolisa bekuyilokho nje. Niwadle kahle amaholidi. I-album kaSimomoza izozake ngoMarch. Angiyipromote kodwa nje ngifuna nazi ukuthi uSimomoza ukhona emculweni kodwa nezinto ezibhedayo uyayibona. Kungahlekwa nje kuhleka kube mnandi. Kodwa nje into ebhedayo into yabona le nje bangiyiveza nje ubuso bami. Le ibheda lokho serious. Lokho okunye siyakubona phela kusuke nje kuyilokho. Kodwa nje lokhu amasimba. Sharp.